Sanibonani. Yabona lapha engime khona, phezu kwepayipi. Lo mfula omkhulu osokudala uqeda abantu. Le payipi leli engime phezu kwalo. Lalela ngikutshela. Kunendoda niyayazi ngoba idumile ku-social media. Isithuse abantu yabatshela ukuthi eSoweto lizobhubha kungekudala. uNkulunkulu ufikile kuye wamtshela ukuthi axwayise abantu baseSoweto. Udlala ngani ngimtshele? Ayikho lento ayikhulumayo. Ngoba mina mangifunda umbhalo, iQuran engcwele, ithi umdali kuphela owaziyo ukuthi kusasa kuzokwenzakalani. Umdali kuphela owaziyo ukuthi imvula izona nini. Umdali kuphela owaziyo ukuthi esiswini khona nhloboni yento. Noma isilwane, noma ingane yomfana, noma intombazane, noma kuhlangenwe ngamakhanda. Umdali kuphela owazi lokho. Umdali kuphela futhi owaziyo ukuthi umuntu uyofa nini, afelephi, afe kanjani. Bese futhi kuba umdali kuphela owaziyo ukuthi linini ilanga lokwahlulelwa. Manje-ke umuntu ozokutshela ukuthi wazi lezi zinto lezi eziwu-5, hayi, udlala ngawe. Lalela ngikutshela. Omunye owazama ukuzenza yena lo esikhuluma ngaye oyibiza ngani ngenkosi yamanzi. Lalela-ke mfowethu ngikutshele, ngiyafisa ukuthi le video ifike kuwe. Inkosi yamanzi yinye owadala amanzi. Mawungawadalanga amanzi awuyona inkosi yamanzi. Khohlisa nje abantu. Nalento leyo ukuthi uthi wena uNkulunkulu ukhulume nawe. Amanga nawo lawo futhi nawe uyazi. Mawungangikholwa, vula incwadi kalokuzana kaJeremiya 23. Uye lapha kuverse 18. Uze uNkulunkulu uthini ngabantu abaqamba amanga njengawe. Uthi akanithumanga nikhuluma amanga. Nani khona nini emkhandlini wakhe nizwa izwi lakhe ekhuluma nani. Khuluma amanga uthusa abantu ngenyoka efile. Lalela ngikutshela. Yabona inhlwathi. Mawuyithola inhlwathi igwinya imbuzi, njengoba sekwathiwa nje inhlwathi magwinya imbuzi. Ungenza noma yini okuthandayo ngoba uyithola isuthi. Kodwa the day waqhamuka ingaginyile, ilambile, kofa gula linamasi. Lalela-ke ngikutshela. Yabona nje ubuloku ungena nje iziba ngeziba ngamadamu. Lezo lwane lezo futhi. Lezo lwane lezo lapho ezibeni lezo. Usuke uyithola isuthi wemfana kithi. Angifuni ukukhohlisa mina. Usuke uyithola isuthi, usuke uyithola ingalambile. The day wathi uyafika ungena phakathi wayithola ilambile. Udabuka umthinsila mfana kithi kombathi ingubo ezimnyama. Kuyozilwa ekhaya kini. Ngiyaxwayisa-ke mina. Ngixwayisa wonke umuntu ongafuni ukuhlukana namanzi. Ngithi hlukana namanzi. Lesilwane esilapha emanzini asidalwanga uwe, asikhontrolwa uwe, asicatshangiswa uwe. Ngelinye ilanga kuyodabuka amagoda. Koqhuma gula linamasi, koqhuma nhlamvana ezinye zawufekela. Yekela-ke ukuloku uthusa abantu ngento engenamsebenzi walutho. Ayikho lento le othusa ngayo abantu. Uma ngempela ufuna ukusibonisa ukuthi ngempela wena eSoweto uyakhona ukubona into zaseSoweto, ake ngikudirect mina. Awuye lapha eKliptown ngaseParliament. Ufike khona uthi ucela bakubonise isiziba abasibiza ukuthi kusemshayineni. Ungeneke lapho phakathi kungene phansi kwamanzi-ke sibone ukuthi uyobuya yini. Mawuthanda uye lapha kunendawo abathi kusemzimhlophe. Kunesiziba lapha abathi silver pipe. Ufike ungene nakhona futhi lapho. Ngokubona kwabona uSawule eDamaseko.
Mawusuka lapho uze ngapha kunendawo bathi kuse-Snake Park, bathi kuse-Extension 4 ngale ngasebridgini kunendawo njengathi amatshe lapho akusona isiziba esikhulu, hayi izitshana nje ongasibheka usidelele. Lalela-ke mfana kithi ngikutshele, umfundisi wafika lapho eqambamanga kanti uzobulalisa iy'ngane zabantu. Wathi ubonisiwe ukuthi le ngane kufanele ziyongena kuleso siziba emanzini ehamba namantombazane amabili. Hey, yena ngikutshela, kwabonakala ngejazi elinesiphambano esimhlophe lilihlahla lintanta phezu kwamanzi. Intombazane eyodwa namhlanje ayiphindanga yatholakala, naye akaphindanga watholakala. Kwatholakala intombazane eyodwa intanta phezu kwamanzi. Akusinekwa-ke kule iziba lezi mina engikhuluma ngazo. Uma ngabe wena-ke uyazizwa, awuze-ke baba. Sike siboneke ukuthi labo ogogo bakho laba, lezi indlondlo zakini ey'phila emanzini, kule ziba lezi ey'ntathu engikubalela zona, zoke isinde yini. Kumanje nje ubuzwa nje kuheleza amanzi la ngaphansi, ngime phezu kwebridge, lesinye isiziba esiqeda abantu. Ngikutshela ukuthi ngikuphi nendawo. Kodwa siqeda abantu lesiziba, ngime phezu kwebridge nje ubungibona ngime la, nje ubuzwa kuheleza amanzi nje la ngezansi. Akusineka kwemfethu la, yekela-ke kuloku nje usukela abantu lokudlala ngabantu. Ayikho lento eyikhulumayo. Nonke nina baseSoweto ningathuswa inyoka efile. Umdali kuphela owaziyo ukuthi kusasa kuzokwenzakalani eSoweto. Angibonge.